Umengameli uRamaphosa utshele abantu base-Ermelo ukuthi akazile ngezithinta ukubuswa kwezwe lapha kodwa uzodinga umkhuleko. It should not be a platform for politicians like me to come and make politics in the church, but just to receive your blessings, to receive your fellowship, and to be with you. Ubonge abantu base-Ermelo eMpumalanga ngokuba nethemba lokuthi izwe lizogcina likwazile ukubuyela esimweni esejwayelekile. You are amongst the most positive South Africans I have come across. Ngiyabonga ukuthi be positive about your country. Uthi seziningi ingqinamba esibhekane nazo kodwa namanje sisaphila. We're all very positive. Positive about the future of our country, positive about our ability as a people to get out of the challenges that we face. Akayishiyanga ngaphandle isibhelu zangontulikazi. Our country faces enormous challenges. We have, over the past 2 years, been facing a challenge of COVID. Uthi behulumeni bayazama ukubhekana nengqinamba ebhekene nabantu basesifundazweni KwaZulu-Natal njengoba bebhekene nenhlekelele. We've got close on to 340 people who have lost their lives. The floods, the rains that have come down on our people in our area in KwaZulu-Natal have caused a lot of devastation. NginguKhalvin Dludla, wezindaba ze-SABC.